Wemkhulu. Hello. Wemkhulu. Chief, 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 chief. Wemkhulu. Angeke. Ungangithinti wena ngani? Kubalulekile ukuthi uhloniphe uma ngabe umdala mkhulu. Iyakutshela ingane ukuthi akuseyena u-private property wakho, u-private property wethu. Ngakho-ke isishwapha. Hamba. Yazi nina. Futhi man. Umuntu Hayi, futhi futhi la wena njinji la. Yazi uma ukuthi asikhola fonela imeya. Yes. Fonela imeya njengamanje. Yabona wena ntombazane. Hayi, chief, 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 chief. Hey, hey. Mkhulu, angibathinti abantu abadala kodwa ngizokufudumeza kabuhlungu. Ngikhomba mina ngesibhamu lapha. Angizogcina ngokukhomba ngizokuthunga-ke mina ngaso. Buza mina ngami, angiphilile ekhanda. Ngingakaphilile ekhanda. Sokuthunga. Hamba khehla. Ngizohlala nje nibuke yonke lo dodo wenzeka. Nje nje yazi ngicabanga ukuthi uhambe Asimtholele inkostina hamba erenki. hambe erenki yabo. Hamba erenki uyocula laphaya erenki, Eh? uvusa uximba waserenki. We matshaketshe. Noma uhlale lapha ngaphandle udle isikhaftini sakho usiqede. Awuyithathe nje njenge-early retirement. Lalo mfazi wakho ukhuluma kakhulu. Fusek, Awubambela ke hamba mntomdala hamba. Asambe mntom. Hamba. Asambe mntomdala. Papa nje. Saneni papa nje nje. Hayi bo, thana papa nje. Bye. Bye bye. Papa nje. Hey, hayi isandla. Ngithe isandla. Father, awumeka nabo. Ngithi isandla. Hey, hey, shesha, siboshwe. Boss, ngilandele nawe, shesha. Ngazi bengizoba yini ngaphandle kwakho. Washo ngathi nje bengizokwazi ukukhetha. Ngakhuluma kanjalo ngiyacela. Uyazi ukuthi angithandi ukuphula umthetho akusiwena impilo yami leyo. Izobe isiphelile yonke lento ngekudala ngiyakuthembisa. Umntanzi ngeke asiphathe ingunaphakade. Sithandwa sami. Ngiyazi ukuthi ufuna ukubona untanzi ejeza. Kodwa sanela ukwazi ukumlwisa ngendlela asejwayele ukulwiswa ngayo. Thole yakhe indlela. Khande lakhe itulo. Umlwise ngawakho amandla.